Sanibonani nonke emakhaya. Ngiyethemba ukuba nonke niyaphila lapho emakhaya. Igama lami mina ngingumthuli wakoButhelezi. Namhlanje ngifuna ukunibonisa lolu hlelo lwesiZulu olukusiza ekufundeni izinhlamvu kanye namagama esiZulu. Uma kukhona odingayo lolu hlelo uyoxhumana nami lapha ngaphansi kulolu hlaka lolu lwe-YouTube. Abhale umyalezo la uma elidinga lolu hlelo. Anti-ke lolu hlelo-ke luzovela khona la nanto luqhamuka. Lolu uhlelo-ke lokufunda izinhlamvu kanye namagama esiZulu. Lolu hlelo-ke njengoba sibona la luthathelwe kuhlelo lwesiNgisi olubizwa ngokuthiwa iWordle. Lapha-ke lolu lwesiZulu-ke lolu ngoba linamagama lapha esiZulu. La umuntu uloba izinhlamvu zamagama esiZulu ezinhlanu. Lolu hlelo lukunikeza ama-clues ukuthi iliphi igama okumele ulithole la. Lolu-ke ilona hlelo lolu lukhona lolu hlelo lolu kuyingane abantwanyana abafunda isiZulu. Lolu hlelo luhle kakhulu kubona ekufundeni isiZulu ngendlela enokudlala phakathi, indlela emnandi. Kanye nalabo abadala sebekhulile futhi abafunda isiZulu nabo lolu hlelo bangalisebenzisa. Kanye nje abantu bonke nje jikelele emphakathini wamaZulu. Lena nje indlela emnandi yokuchitha isikhathi lapha umuntu edlala khona aphinde futhi afunde izinhlamvu kanye namagama esiZulu. Bozakwethu-ke uma kukhona oludingayo lolu hlelo makaxhumane nami la kulo leli khasi lami leli le-YouTube. Angibhalele umyalezo asho uma elidinga lolu hlelo lolu. Mina-ke ngizobe sengimthumela ngombikombani lolu hlelo lolu. Ake sibonge, siyabonga kakhulu.